ufuna i-love back? Ngiyacela impela kakhulu. Hayi uyadlalisa. Uthe uyakukhumbula. Uyadlala. Uthe futhi uyimisele futhi ngokuthi alungise amaphutha wakhe awenze ngaphambilini mese efocus kuwena. Ushilo kanjalo kimi. Nginibingelela babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So i-guest yami nje obihleli la eceleni kwami kusho ukuthi ukhona lo munye umuntu enhlizweni yakhe especially ngalendlela ukuthi usafisa ukuthi baphinde futhi bazama ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ke uzokasichazela kabanzi la behlangana khona nala becabana khona beze bakhetha ukuhlukana njengoba esela today efisa ukuthi baphinde bazama ukuhlanganisa uthando lwabo futhi. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Saphela njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sabhuti. Igama ngithabani ngasithola sibongo. Usithole uJobe Matshana. Jobe Matshana khuluma uLondon Mahlikahle. Oh, okay. Yeah. So uze nini la eJohannesburg? Le Jozi 2018. 2018 uza ngomsebenzi? Umsebenzi. Oh, all right. So ngicela nje uvele ungichazele kabanzi la uhlangana khona nophethini wakho kwakuwumuphi unyaka nihlanganele kuphi ngabe mhlawumbe umuntu obuya naye emakhaya eLundi noma umuntu ohlanganele naye la. Oh hayi. Ngifike kwami la 2018 la eGoli. Ngiqala 2018 ngifikile lapha umsebenzi. Okay. 2018 ephela ngahlangana no Asante. Oh, Asante kama. Asante. Ansande. Asante. Asante. Yeah, Asante. Oh, umabani Asante? Usisi ongapha Eastern Cape umXhosa. Okay. Okay. Yeah. So ekuhlanganeni kwenu ke yasi ihlangana ke i-relationship naqala nathandana. Saqala sathandana impela. So beniphathene kanjani? Uphathana kwami kwahle no Asante bekuhle ngalendlela bekumnandi ngalendlela. Okay. Ubona mangithi ngakuchaza nje bekumnandi besijabule ehleze khona ngifonela ngibuza right noma nginenkinga nje eze kumina ngicela ngibe right mase ukhona yena. Okay. The time kade uhlangana naye kade khona imi stress empilweni yakho okade ekhona nje njengomuntu okuthandayo? Ukuhlangana bengikho ubekhona ngidibana naye ubekhona kodwa ke ubengekho la eJohannesburg. Okay, so nahlukana. Yes, shuthi sahlukana nje emakhaya. Okay. Yena uAsante the time kade sehlangana nawe kade naye umnumzana kade sana naye noma wathi wena usingle wathini? Yeah, mina ngitshela ukuthi nje akanamuntu kodwa nami ngakholwa ngoba ngendlela bekhona ngakhona empilweni yami nje hayi angibonanga lutho nokungisolisa nje ukuthi Okay. khona umuntu obona nje ubekhona bephelele kumina nje. So ke ekuhambeni kwesikhathi mhlambe benike naze naba ne-conversation enokuthi nje kufanele uyovela kubo ngokusemthethweni noma bewumuntu othandana naye ngesimanga sokuthi okay vele ufuna ukukhipha busy ngaye ayingoba nakuthi ufocus ekuthenini azabe ngosikazi wakho ngelilanga. Uqala kwami ukuthandana kwami naye bengisathandana nje naye ngekho lokho umqondo nami ukuthi mhlawumbe ngicela ngifikile kubo kodwa ngihleke sengibona ukuhamba kwesikhathi ngalendlela enza ngakhona ungayibona ukuthi namayi umuntu la nomuntu la impela lo muntu ngomthatha impela ukuthi nami afike emagcina emakithi nami ngihambe ngifile kubo ukuthi hayi khane ukwenza isihlobo esihle phakathi kwami naye yabo. Benithintelana amafoni? Ngizwa benithintelana amafoni? Yeah, besithintelana ayiki into befihliwe nje cha besithandana impela nje kakhulu nje. Okay. Niyakhe ifoni ithinte yami ayithinte neyami phone. Okay. Asike singeneni ke la khona kuyinto ekulethile la ekhaya namhlanje. Usolani noma uzweni noma uboneni kwenzekeni yini le ongasekho right ngayo manje? Njengoba ngize lapha ngizocela nje iphutha kahle kahle laba kimi sisi ngokuthi ngilalela abantu ubona bekhuluma bethina uJohn umngane wami sibuka bona. Okay. Ngilalela abantu shoot abantu babebona indlela esasenza ngakhona ukuthi bukuhle ubumnandi ngalendlela uthanda kwami naye
sho bengayithanda abantu lento lena bebacasula abantu yabona okay nami ngagcina ngaze ngibalela abantu ukuthi hey lo muntu wethu uyajola nanijula noSibungu nami ngagcina ngaze ngamlahla nami ngihamba isikhathi ngaza umlahla kwami futhi ngenza ibuhlungu sesona wona angazi noma mhlawumbe uzongixolela noAsante yabona kanti wena ubuthandana nabangani bakho noma ubuthandana naye yindaba uzwe ngabangani ukuthi umuntu wakho wenzane nawe uyikhola ngempela uyithathele ekhanda izibe serious ngalendlela ukuthi wena uzolahla umuntu wakho phela ngenendlela ukuthi kusisikhathi uSibungu ngithi nje bomngane wami kusisikhathi mengivakashele bebakhona yabona shuthi mhlawumbe mahleli nje shuthi uSibungu mhlawumbe bengibashiye bobabili mhlawumbe ngitshela mhlawumbe ngiphume nje yabona bawu2 endlini cha noma ngabashiye endlini kodwa mhlawumbe nje like ngokuthi umngane wami angicabanga lutho yabona okay angikho lapho bo bengacabanga yabona ukuthi mhlawumbe ngenze into kanjalo yabona kodwa ke ngicine ngathatha isinqumo ukuthi na ngitshole nomngane wakhe nami umngane kabani futhi kaAsante Asante ngendlela ukuthi na ngicasukile kanti engekho lento lena siswami ngazagcina jona so zifinyelelile lezo indaba endleleni zaAsante ukuthi wena uthanda nomngane wakhe kakhulu zifinyelela kakhulu zifinyelela kakhulu kodwa manje angazi ngizongixolela ngizocela uxolo kuyena ukuthi namhlanje lento eyisho abantu ayikho mase ngibona manje ayikho ngempela babe futhi abantu nje baba nomona ngalendlela ukuthi abayifuni lento yami naye yabona so njengoba usothandana nomngane kaAsante bese nize nenza yonke into yenziwe abantu abathandanayo noma singenzanga yonke into yabona sesiwami kodwa nje nike nafinyelela empedeni kufinyelela empedeni sifinyelelile kodwa nje asenzanga yonke into musufaka kodwa nifinyelele empedeni yes or no yes finyelele empedeni so uyacabanga nje ufuna ubuyelana noAsante esazi ukuthi wena useke walala nomngane wakhe khona thina lento ejwayele ukuyenzeka angazi noma ngingathi indlela esidalwe ngakhona asifuni ukuthi izitayelo ozenza kumina nendlela ozenza ngakhona kumina uzenze kumuntu ongaziyo umngane wami noma umuntu engisebenza naye noma ubani umene ngimazi kufanele ugcine kumina kuphela so ucabanga ukuthi yena ufeka kangakanani enhlizweni ngokwazi ukuthi okay vele izinto ebezenza kumina ubuzenza nakuyena awuboni ukuthi ufile nje emoyeni ngalokho ngingathi ngisacabanga ukwenza ngibonanga kodwa sengibona manje ngoba ngicasukile ngalendlela kodwa manje sengibona manje ngimoshe kakhulu kodwa ngalendlela ebekhona ngakhona empilweni yami yenzeka nini lento le senesikhathi singakanani nahlukana iminyaka semibili sesihlukene awucabanga ukuthi ngabe usenomunye umuntu athanda naye futhi nje angafuni ukuphazamiseka kuyena ngiyacabanga mhlawumbe ukhona kodwa ke bengifisa ukuthi mhlawumbe ngithole ithuba ukuthi mhlawumbe ngithi xoxa naye mhlawumbe ukuthi ngizame ukuthi ngibekele nje ukuthi hayi ngiyaxolisa kakhulu okay ngani unganginika ngithole isibili mhlawumbe ngoba ngiyamdinga kakhulu akekho ngalendlela benza ngakhona impela uthando lwami naye beluluhle ngalendlela injani personality yakhe uAsante ungamchaza njengomuntu okanjani ukudaleka kwakhe uAsante umuntu akuthanda ukukhuluma kakhulu yabona umuntu nje mekwatile akasulo umuntu ukuphihliza yonke into endlini naye akasulo umuntu onjalo nje akasulo umuntu futhi obamba amaqhubu nomunye wabamba uyabamba kodwa nje ubengixolela nje kwesikhathi okay so ungathini angisho ukuthi kuzokwenzeka ne ungathini uthola ukuthi yes avume kahle ukuthi uzobuyelana nawe ukuxolelile kanti akabuyelana nawe ngokuthi usafuna ukuthi nilungise izinto neba right ubuyelana nawe ngesimanga sokuthi ufuna ukuphaya ufuna ukuthi akuzwise lento ayizwile wena mawenza ngale ndlela angeke ngithoke sesiwami ukumenza kanjalo naye uzobenza into engiyenzile wona uzobe futhi wobuhlungu lento engayenzana ngamhlumuza ngalendlela wona kodwa nje ngizocela ukuthi mhlawumbe sithi ukuthi xoxa nje naye ukuthi mhlawumbe uyanginika nethuba
Okay, ngicela uphinde ngobuzo lo mbuzo lo ngifuna ukuba nisho. Ufuna ukubuyelana naye ngoba nakho uyamkhumbula ufuna kube yinto yanje noma ukufuna ukubuyelana naye ngoba nakho ufuna ukwenza iy'mfanelo zakubo ngendlela abangase bayibize ngakhona. Ufuna ukwenza izinto zibe official. Impela njengoba sasihlelile nje sisathandana ngifuna ukubuyelana naye ukuthi ngifuna ukwenza izinto official yonke into ngaziwe iqhubeke into yethu nje ngathi iyayenzeka. So noma ngabe kuthiwa abangani bathini manje ngeke usakhona ukubalalela. Ngeke abalalela abangani bangimoshe kakhulu. Okay, Tiffany ngimlande ke. Okay. Ngiyacela ukuthi silandelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke usisi uvumela ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi isicelo sethu mhlambe ngiyenzeka asamukele kodwa ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Ngiyaphila sisenjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Umakhowana. Makhowana. Uba nomakhowana. Othumbu sokhela amalilela. Okay, kukuphi emakhaya? Eastern Cape. Ukhulele khona? Yebo. eGqeberha? Nqamakwe. Alright. Ubhuti engihleli naye yamazi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Isisidala sami. Okay. Unjani umkhumbula? Ngiyamkhumbula. Hawo. Kanjani manje? Akancane nje. Awuyifuni into ehlanganisa naye phakathi? Angifuni. Eish, okay. Kwenzakalani? Yini le dala ukuthi uzungamkhumbuli kangako? Ukade uphilisana naye ngaphambilini? Waye wangikhathaza. Okay. Wanhlukumeza umoya. Kwakubuhlungu. Okay, ngiyakuzwa. So, njengoba ula ucelile ukuthi simbizele wena ngoba nakho safisa ukuthi akhulume nawe ebuka nje ubuso nobuso. So ngiyacela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane nawe. Asante mfethu. Isicelo sami lapha ukuthi ngibizele lapha ngizocela uxolo. Into eyenzakalayo phambilini mina nawe. Ngalalela abantu kakhulu besho ukuthi uyajola kodwa mase ngibona manje hayi akwenza lento babeyisho hayi yayingeyona engelona iqiniso. Babefuna ukuhlikwanisa. Ngokumnandi ndikuxelela bayiyongo lento bebeyithetha. Andikuxelela bayikho lento bebeyithetha. Wena wabayikholwa wajola nomngani wami. Andithi wajola nomngani wami Ziyanda? Ngajola ngiyavuma. Ngoku ufunani kum? Ngize kuwe ukuthi ngizocela uxolo ukuthi Ndaxolela kudala mina. Andikho nto ophinde ngidibanise nawe. Cha ngicela ungilalele Asante. Okay. Ngiyazi ukuthi ngilenzile iphutha angilalelanga. Kodwa lento ababeyisho yengelona iqiniso. Sengibona manje indlela esasiphathana ngakhona phambilini kokuhle kakhulu. Manje ngakho ngithi ngicela uxolo ukuthi ngixolele kakhulu. Ngiyalivuma iphutha lami. Emveni kweminyaka emingaka 2 years yonke. Ufuna iLove Back? Ngiyacela impela kakhulu. Hayi uyadlalisa. Uthe uyakukhumbula. Uyadlala 2 years. Uthe futhi uyimisele futhi ngokuthi alungise amaphutha wakhe awenza ngaphambilini mase efocus kuwena. Ushilo kanjalo kimi. Hayi. Ngeke kwazi ukwenzeka lonto leyo. Ukhona yini omunye umuntu osunaye? Seninomuntu andiyamthanda. Eish. Okay. Lunjani uzwano phakathi kwakho noZiyanda? Niyakhulumisana? Sengoba wangani. Okay. Ngoba asabonani nje. Ndihlala kude so. So akho nto sasidibanisayo. Awumkhumbuli nje bhuti? Nakancane nje. Andimkhumbula. Uzizwa kanjani sikhuluma kanje? Uthi akukhumbuli, uthi akafisa ukuphinda abe nawe futhi kodwa uthi waxolela kudala kuyikona ukuthi akasathandi ukuthi abe nawe futhi. Ngizozwa ngiphatheka kakhulu. Buhlungu kakhulu isicelo sami simukelelana. Yes, akasimukelanga. Akasimukeli. Futhi akabanga ishona le nale akasimukeli nje.
So usazolokhu umlandelela kancane uphinde ucele futhi uthando noma uyamuzwa nje futhi kuphelele kuwena enhlizweni yakho mayethi akasafuni ukuphinda abe nawe futhi kwezothando. Ngicela umnike isikhathi ahambe eyocabangisisa kahle ukuthi ngale nto sikhuluma ngayo. Okay. Akho nto ngizayicabanga mina. Ayikho nje into ngizayicabanga. Hayi, Give up. ngingakwazi give up Okay. ngoba ngendlela bizona ngakhona ngisacabanga ukuthi mhlawumbe ngizomthola umuntu ngendlela bengiphethe ngakhona hayi. So noma bekuthiwa uyanqaba manje usanethemba ukuthi uyovuma one day. So uzonikeza isikhathi ne? Angizomnika isikhathi ya. All right. Ubhuti-ke uthi uzokunikeza isikhathi noma ngabe kuthiwa uyakuzwa mawuthi ayikho into ofuna uyicabanga vele. Awusafuna ukubuyela kuyena but uthi uzolokhu ezama because uthi uyakuthanda. Ungaphinda nibizele kwamakhamera kodwa. Uzule-ke uthi ungaphinda ungibize kwamakhamera kodwa-ke mhlawumbe ungazama ukukhuluma naye ngezinye indlela. Okay. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho osinikeze sona. Ngiyathemba ukuthi one day kuyocwila indlela thizeni mhlawumbe kwenzeka impilo. Angazi but angiphoqelele izinto, angikuforce but ngiyabonga ukuthi uke wafika. Okay, ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi uma ungena kwi-relationship asikho isidingo samanga, asikho isidingo sokulalela abangani. Kufanele ufocus nje kulo muntu wena othe uyamthanda nokuwumuntu onaye kwezothando. Hayi abangani, hayi umndeni, hayi abomakhelwane, hayi ama-colleagues, hayi umuntu but ufocus ku-person wakho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.